Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Nasi isibalo sakho. Kuthiwa sebenzisa i-elimination ukuze uxazulule u-x no-y. Nazi izibalo zakho ngezansi. Kudala senza ibonelo ezifana nalezi, ngethemba usukwazi kahle manje ukwenza izibalo ezinjena uzenza wedwa. Ngizosebenza kanye nawe ke manje. Siphiwe u-x plus 2y is equal to 6, saphiwa u-4x minus 2y is equal to 14. Ngaphambi kokuba usenze isibalo sakho kuzomele uqale usibokisise kahle ubone ukuthi uzosingena ngakuliphi awuthi ngikubhekele la uyabona mina ngivingene ngalesi sandla lesi ngiqale ngaloku okuphezulu uma singala simisa kanjani. Ingabe sifuna into ezosusana noma sifuna into ezongenelana? Ingabe uzosisiza lo 14 esesubhale ngaliceleni? Manje ngususe la. Ngibhale u-x wami njengoba kubhaliwe. Ngibhale isibalo esifanayo ngisibhalile ngeceleni la sosebenzela ngakhona. Ngiyakunikeza ithuba lokuthi uzikhumbuze ukuthi lezi ezinye izibalo nezibonelo besizenza kanjani. Okuzokusiza ukuthi lesibalo usenze ngokukhulu ukusheshsha. Uma sihlanganisa bayasusana y 16 no14 wethu sipha ba u6 no14 wethu sipha ba usipha u20. Basi divide ngo5 ukuze sisuse siba no-x wethu u20 divided by 5 uyazi ukuthi u4. Nanku umphumela wethu wokuqala. Nanku umphumela wethu wokuqala. Sesiyazi ukuthi u-x u4. Ngakho izibalo zethu basisenza manje la khona u-x sifaka u4. Ukuze sisuse lo 4 sifuna u-y phela manje. 2y siyadivide ngo2 nanku y wodwa. Hayibo, nanku umphumela. U-y wethu u1. U-x wethu u4. Ngakho nanku umphumela wethu. Sino 4 no-y. Omele u-x no-y. Okade umbuzo utheni? Uthi umbuzo wethu sifuna u-x siphinde sifuna no-y. Ngakho uma usibala isibalo sakho njengoba sibhaliwe la kodwa ekhaleni lezi ezifunekayo usufaka lokhu okutholile. Siyabathola othiki. Kumnandi ukuthola othiki uyazazi ukuthi uhamba endleleni eqondile enhle ngempela. Nayo imphumela yethu. Asifani lesibalo. Sifana kakhulu ngiyethemba ukuthi ukubone kulula ukuthi usenze wedwa njengoba kade sisenza. Nawo umphumela wethu.